Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Kwi-video yethu namhlanje ngizokhuluma ngompumelelo Mseleku olokheke trend enjalo lapha ke kwi-social media. Umpumelelo Mseleku trenda ngento ayishilo kwenye ama-episode lapha kwi-reality show uthando nesithembu. Umpumelelo utshela ubaba wakhe ukuthi ufuna ukushada itshitshi ezunkosikazi wokuqala. Ngaleso sikhathi uneyintombi ezimbili, uTirelo noVuyokazi and futhi banezingane. Ithe itrenda ke lenkulumo yakhe umpumelelo, ubaby mama wokuqala uVuyokazi ubese delete ke izithombe ezinompumelelo lapha ku-Instagram wakhe, waphinde ke futhi wam-unfollowa, washintsha ke even ibio yakhe. Iphoxa abantu abaningi le ndaba, abanye ke bayakhala bathi ke umpumelelo uyenza kanjani into enje udlalelana ngezingane zabantu. Inzima nje le ndaba, inzima ngempela. Abantu ke nje abaningi bakhuluma izinto eziningi ezahlukahlukene lapha einkundleni zokuxhumana. Abanye ke bayabuza ukuthi ke ngenkathi yena umpumelelo ehlangana noVuyokazi benaye uTirelo, ngabe wabathola bese ngamatshitshi na? Abanye bathi obvious wabathola bengasewona amatshitshi. Zinjalo ke nje mbukeli kushubileke impela lapha kuthando nesithembu. Yizo kade nguphathele nje zona lezi, ngizophinda futhi ngibuye namanye ama-updates. Cela ukuthi ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke ulike and ke usubscribe.